Ngane zethongo, ngiyanamukela KHANYISANI TV, igama Nkhazimulo. Uma umusha i-channel siyacela subscribe khona sizokwazi ukuthi uthole ama-video ngesikhathi siwakhiqiza. Engizokhuluma ngako namhlanje ngane zethongo kubalulekile. Ngicane ngizwe la, kakhulukazi laba banesithunywa enikhalayo ukuthi isithunywa senu asibhoboki. Uma unesithunywa, ngifuna ungizwe. Ngeke ukwazi ukuthi ube nama-boyfriend awu-5 noma awu-10, ube nama-multiple partners ombatha nawo noma olala nabo. Isithunywa ingilosi, umoya oyingcwele, umuntu oyekhuleka ongathandi ukungcola. Ingakho isikhathi esiningi sidilizwa empophomeni noma ezibeni, sithanda inhlambuluko. Uma ungcolile ngoba asithandi ukungcola, ukuze ucabanga ukuthi nesivaliwe, ekufanele ngikulungise, umoya oyingcwele awuvaleki. Phela ingilosi iyasuka mayibona ukungcola, iqhele kuwena. Nabanye benu enedlozi, enisedle wonke amagobongo nayintabeni nenza yonke into, kodwa ubona amakhehla nezalukwazi edonsa emuva noma engakusebenzi. Bheka impilo yakho. Ngeke kube nabantu abawu-10, 20 ombatha nabo. Udonsa imikhokho, ukhumbule ukuthi noma ingane yethongo uyi-Wi-Fi evulekile 24 hours. Udonsa ezweni lobumnyama, udonsa ezweni lokukhanya. Abanye benu zinithi, ngaze ngaphathwa yisibhobo, ngaphathwa yikhanda, ngihabula umoya. Uma uphathi kwabantu, ingakho abathandazi nenyanga nezangoma uma beyogeza umuntu nabo kufanele bageze, ngoba leyo mimoya iyasuka inamathele kubona. Ngesikhathi nigeza nina, sonke isinyama nasonke isichitho nabonke umzimba kade kukuwena buhlala kuthina. Fanele sihlale sithole isikhathi sokuthi nesihlambulule, sigeze, sithole isikhathi sokuthi nesibe clean, ngoba khona omunye umuntu athi uzogeza ngesiqunga yena. Uthole unedlozi elingawuthatha ushidi. Umbathe namantombazane amabili amathathu, vele ithule athule amakhehla, abambe ibusiso, avale isimo semali, avilana azithulele. Ngoba angazi amadlozi awuthanda ngisho nomkipito. So ngane zethongo, kakhulukazi nini namabhayi, nize nithole niyadate nigqoka amabhayi, nenze izinto ezingahambisani nedlozi. Ezinye izathu ezibanga ukuthi imimoya enihamba nayo vele ithule linibuke nje. Nibuye nikhohlwe nje wathiwa abantu abadala, hhayi ngoba kusuke kudlalwa. Bazonikhohlisa-ke abanye banitshosene, cha, hamba uye endodeni ubuye futhi kuzolunga. Hhayi sonke isikhathi. Iyonto ekhubaza idlozi. Uma usalapha abantu abadala balaphe ngokweqiniso, uqhele entweni ezizobangcolisa. Ngikhuluma nani ngoba ngifuna ukunike usizo. Musa ukuthi iy'ndlebe zibuhlungu, kodwa uyazi ukuthi iy'ndlela zakho azikho zinhle. Kufana nomuntu onesithunywa abe nenhliziyo embi. Ngesikhulumo uzophathwa yikhanda nje kakhulu, zibuhlungu ngempela iy'ndlebe. Kubuhlungu ngempela amadolo nomgogodla, usindile amahlombe. Phuza wonke amagobongo kodwa sithule ngoba nenhliziyo embi ebophayo, awuxoli. Isithunywa sobhoboka kanjani uma umuntu ongaxoli? Ngoba ezinye izinto fanele zivuleke ukuthi usudedelize, xhumene nenhliziyo yakho. Kubaluleke kakhulu noma sesidla amagobongo, sidonsa abantu aba-right. Singadonsi abantu abababulala ekhaya, abantu abenenhliziyo ezimbi. Angikubuze umbuzo. Wena made uyidlozi, ungathanda ukuthi ube idlozi lakho wena? Noma ngithi ekhaya kulabantu ozala nabo, ubani ongamkhetha abe idlozi lakho akugada? Uyayibona into engisho ukuthi kubheda kanjani? Makhosi amakhulu, ufuna ulwazi, ngifuna usizo, izinto zibophekile, awazi kwenze njani. Bheka indlela oyihambayo. Okunye ngifuna ukubalula, akukho lesihloko, kodwa uma uhlushwe yisilwane, hhayi sonke isikhafu ogijimela imithi. Ukubeka nje isibuko lapha phezu kwekhanda lakho ngesisakuhlupha, noma amanzi olwandle phezu kwephilo lakho ngesisakuhlupha. Ngoba uma sifika sithiza kuwena, sibone isibuko, siyibone sona sibaleke. Iba ne-headboard enesibuko noma ube namanzi olwandle. Ngiyabonga amakhosi.